kakhulu inkosi inobusisi. Alibonge igama lenkosi. Sibingelela kubaba egameni lika Jesu Kristu namandla wonke. Haleluya. Kuyethiwa inqola enhle ihamba noseyini. Alibonge igama lenkosi. Siyababingelela ubuhle babo buveza ubuhle bewundlu lithanda ibandla. Alibonge igama lenkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngabo ave beyisibusiso ngendlela esimangalisayo. Awu amen. Bawuncedo olumangalisayo. Ave bethobile, ave bewusizo, ave beneso, bayikho konke wonke umfundisi angakudinga endodeni egameni lika Jesu. Kodwa bencedwa omama bakwabo. Ngifisa sibaphe izandla egameni lika Jesu ezinkulu in Jesus mighty name. Amen. Sibingelela bomama egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Amen. Alikho ibandla ngaphandle komama. Uma kukhona umama ila umsebenzi uqala khona. Alibonge igama lenkosi. Uma bekuNkulunkulu ave benesibindi. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga khona kwabo egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Sizwela egameni lika Jesu sithokomele uma bekhona inkosi yomusa ibabusise kade bekhona yonke iconference egameni lika Jesu. Ave umama benamandla ingakho ikhaya liyama uma umama ekhona kodwa ubaba mayedwa ikhaya limi. Ayalimi. Alibonge igama lenkosi. Kodwa makhona umama libonakala lima. Alibonge igama lenkosi. Endodeni makuhamba umama isheshe iqalaza ukuthi ubani omunye ongaba khona. Alibonge igama lenkosi. Alimi uNkulunkulu wabapha lemvelo yokwazi ukuba egameni lika Jesu Kristu esibengomama that emomele imanage bayakwazi ukumanage ikhaya egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Siyabonga sithi sikhona singama leaders. Yebo ubaba uyinhloko uyilida kodwa umanage ingekho. Alibonge igama lenkosi. Ezinye izinto ziyaphambana. Siyabonga uNkulunkulu ngabo egameni lika Jesu Kristu namandla wonke. Amen. Sibingelela abantu abasha egameni lika Jesu Kristu namandla wonke. Elithi izwi kaNkulunkulu ibusisiwe indoda emgodleni wayo igcwele bona. Alibonge igama lenkosi. Masibona bona ngibona isibusiso sami. God bless you. Egameni lika Jesu Kristu elinamandla wonke. Siyambonga uNkulunkulu ngabo egameni lika Jesu. Amen. Sibingelela abantwana abancane uSunday school egameni lika Jesu. Haleluya. Haleluya. Awu amen. Yibandla impela leli Sunday school. Futhi ungalithathi kancane. Alibonge igama lenkosi. Uthena izolo umfundisi uLindana uDlamini uma ehlabelele umthandazo kade lecture kade etha sithi nothi sakhe ithempeli khona elinye eculiwe izolo sasasuma in the name of Jesus. Nganthi uyabonakala umuntu odlule ka Sunday school ngeke liculo noma ubani lelaculo ama products ka Sunday school. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Now I'm so proud that I'm the product of Sunday school. uNkulunkulu wangiphumusa ivangeli ngalithola lapha ya. Alibonge igama lenkosi. Amen. And balalela sengathi abanakile ngathi bayadlala kanti balalele ubabona emva kwenkonzo sebelingisela abantu. Ubonza akade lalele lo muntu. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Mfana wami is for 2 years but ayikho ingoma ngayicula ebandleni. Umthola nje seyicule ubonza lo muntu usuke lalele. Ngesikhathi kungathi uyadlala indlela lalela ngayo. Alibonge igama lenkosi. Sibonga bonke abazona bakhona nathi egameni lika Jesu abahlangene nathi nje for specially ngenxa yama Easter. Alibonge igama lenkosi. Amen. Hallelujah. Abanye ngenxa ukuthi amabandla ngeke eduze, abanye ngenxa ukuthi inkosi ibadonselela. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga ukhona kwabo. Ake sishale izandla sonke egameni lika Jesu ukuthi ukhona. Alibonge igama lenkosi. Once more futhi bazona simhloniphe egameni lika Jesu kukhona kwasisi uthandeka amakhoba uphamisa isandla sisi uvela from inkazimulo iphepha leli bayalazi abanye egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ngaye egameni lika Jesu Kristu. Abakholwayo bayalithenga isitolo abathengi ilanga kuphela. Go box kusipha indawo eningi siyalithenga thina esikholwayo.
abakholwayo nje bayalithenga inkazimulo liphuma njalo ngolesihlanu. So siyambonga uNkulunkulu siphele ukuthi bekhona la then ngolesihlanu olandelayo siyabonga ukuthi inkonzo izobe kulelo phepha. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho in Jesus name, amen. Angifisi ukuchitha isikhathi sethu bazo namhlanje sithini? Alibonge igama lenkosi. Sithini bazalwane? Ngifisa ukuchaza izinto ezimbili ezintathu mhlawumbe 30 minutes yoba mkhulu ngila kola lenkosini. But ngifisa ukudlula nje kutheni uma sithi uvukile kwakusho ukuthini kithi egameni lika Jesu, amen. Then emva kalokho sobe sisaqeda usuku lethu sihambe siyophumula emakhaya. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Angikusho bazingisindisiwe uJesu wangenzela umusa. Alibonge igama lenkosi. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ikhathe iningi abafundisi abafakaza ngifakaze nami ngisindisiwe uJesu wangenzela umusa. Alibonge igama lenkosi. Wanginceda. Alibonge igama lenkosi. Ngaba yilokhu angenze ngaba yikho. Sikhona kodwa bazalwane. Alibonge igama lenkosi. Yayingekho into eyayinhle noma ifanelekile ukuthi ngangasindiswa ngibe lokho engiyikho. Kodwa lithi sibaNkulunkulu sisindiswa ngomusa. Umusa wakho uthi nami ngasindiswa ngamazi eUnkulunkulu nomsindisi phezulu impilo yami. Nikhona kodwa bazalwane. Nawo ekuvukeni kukaJesu uma engakafi simtholi eGetsemane. Ngicela ungibambe mase siyakhuleka. Uma eGetsemane lithi sibaNkulunkulu wayehamba nabafundi bakhe. Uma ehamba nabo kwafika la bashiya khona. Wathatha abathathu. Waphinda wavula igap. Waphinda wabashiya abathathu. Wavula igap waphinda wayayedwa. Wayahamba nabo eGetsemane. Kodwa khona igap ayishiya. Watomula abathathu. Waphinda futhi wabashiya lapho. Ngoba kukhona kwesikhathi uma uzokhuleka uthola ukuthi kunegroup engadingeki kulolo hlobo lomthandazo yolithandaza. Wanyomula wathatha abantu abathizeni abangakwazi ukusondela kulomthandazo afisa ukuwuthandaza. Noma sebathathile abathathu waphinda wavula igap waya wothandaza. Lithi iBhayibheli uma ekhuleka uma ebuyele emuva ubathola labantu balele. Lithi sibaNkulunkulu wathi nilaleleni vukani nikhuleke. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Lithi waphindele emuva wothandaza. Lithi mayiphinde buya waphinde ubathola belele. Lithi iBhayibheli wathi awungenselinde kodwa nanami noma nje ihoka libe linye. Nikhona kodwa bazalwane ebathola benjani belele. Underline this. Uma ephinde babuya kubo ubathola futhi belele. Uma belele uthi ongizingelayo sebeseduze umzuzu usufikile. Uthi vukani sihambe. Uthi kubo ngenxa eningathandazi. Uthi ngiunderstand into eyi1. Inyama yenu ibikuthakathaka. Kodwa umoya wenu uyavuma. Before efe inyama yenu ikuthakathaka. Kodwa umoya wenu uyavuma. Ngamanye amagama engakafi inyama yashaya umthetho. Balala noma umoya uthanda bethandaza bangakwazi ukuthandaza. Ngamanye amagama wayiphezulu inyama kodwa umoya ungaphansi before efe before evuke. Ngamanye amagama kushuthi ntoni Jesu ozoyifela emhlabeni. uNkulunkulu unengxaki yokuthi umuntu uhlanganiswe inyama nomoya uNkulunkulu awuphefumulele. Kodwa sengathi mangeniswa izinto zaguquka kwabonakala ngaphansi inyama inamandla. Lo ngaphakathi wabonakala ekuthakathaka. Isizathu sokufa kaJesu kwakusoshintsha izinto. Lo ngaphakathi ebuyele emandleni. Lo ngaphandle esale ngabe namandla. Icondition yomhlaba before Joseph yayisekuthena uThixo mayibuka kuGenesis lithi wayibona ukubi kwanda. Ukubi kwakwanda kwangaveli kumoya
kodwa kwakuvela enyameni. Ngamanye amagama shuthi inyama yathatha icontrol. Kodwa mayefu uJesu kwaba khona uguquko lokuthi le nyama kade isemandleni ayishone phansi. Namhlanje ngizothi uma evuka kushintsha izinto. Le nyama ekade isemandleni ubonakala umoya uphakama mase uba semandleni. Asifundeni just one verse. uZakaria chapter 2 sithi uvukile mase siyakhuleka. uZakaria chapter 2 sithi uvukile mase siyakhuleka. Hallelujah. Awu Jesu. Ngimvume uJesu ensukwini hlala naye ngizohlala solo namhla. Bathetini hlala naye ngizohlala verse number 13. Verse number 13. Thula nyama yonke phambi kukaJehova ngokuba uvukile waphuma endaweni yakhe engcwele. Phinda le verse ilo nje uvukile mase siyakhuleka. Thula nyama yonke phambi kukaJehova ngokuba uvukile waphuma endaweni yakhe engcwele. Baba izwi lakho linamandla egameni lika Jesu Kristu. Amen. Nikhona kodwa bazalwane? It's a mystery because masifunda indaba ze New Testament kwesinye isikhathi siyakwazi ukuyithola kwi Old Testament. Uma lo mprofeti ekhuluma la uthi thula nyama yonke ngokuba uJehova uvukile. Ngamanye amagama uma uJehova elele inyama iyavuka, kodwa makuvuka uJehova inyama iyathula. Kodwa ngosiyama abantu abekho uma yena ephakama evuka inyama yonke iyathula. Uma inyama ithula ngamanye amagama inyama iyehle emandleni. Uma yena evukile shuthi uma yena engavukile inyama yonke ibonakala ivukile, kodwa yena uma esamandleni inyama yikho emandleni. Nikhona bazalwane? Ngamanye amagama izulu lalilindele usuku lokuvuka kaJesu. Ngoba kuvukeni kaJesu yonke inyama ekade ivukile yayisobonakala ithula, ngoba akakwazi ukuvuka nenyama ivuka. Uma yena ephakama inyama iyathoba, kodwa yena uma ethotshisiwe ibonakala inyama ivuka. Yingakho uSathane yikho into ayisonde njengokuvuka kaJesu. Ukuvuka kaJesu kwakuletha umlayezo kuSathane ukuthi Sathane njengamanje izinto ziguqukile. Uma izulu liphakama livuka inyama ikwazi ukuba semandleni. Bazama izinto eziningi kwi-Old Testament uthobisa inyama, kodwa akwazi inyama ukuthoba kanti uJehova uvaliwe. Uma kuvulela uJehova engena ema inyama iyathula. Ngisiza Nkosi noma amen ungekho ngishumela mase siyakhuleka. Sibulawa yini ebandleni likaNkulunkulu? Abantu bazalwane noma sebekhola inyama ibaphethe. Why inyama ivala ukuthi ukhonzaphi? Kodwa mawaphakama uJehova empilweni yakho yonke inyama ibonakala ithoba. Thula nyama yonke ngokuba uJehova uvukile. When he is arising yonke flesh ibonakala ishona phansi. Inyama ithuliswa igift yami
Sengiyakhuleka ngamsoko ungaziwami. Namhlanje uma sikhuleka uNkulunkulu ngicabanga lo mzuzu ngiphatha isivesi. Ukuthi ukuvuka kwami kuchaza ukuthi okwaphansi okuzoshona phansi. Kodwa sho izwi likaNkulunkulu lithi ngoba uKristu kumele uphakanyiswe. Amen. Mase thina siyehla. Akase waphakama uNkulunkulu nezitho zaphansi. Wena efe phakama. Okwaphansi kushona phansi. Ayalingisho bazalwane. Amashame entweni ekade sikubambile zaphansi. Uma ungangivumela uvuke kuwena, sobonakala kade sihleze ekhanda lakho semagunyeni. Uma yena phakama. Okade kusemagunyeni. Kubonakala shona phansi. Namhlanje bazalwane usathane, hayi bazalwane, sinalomlayezo kuye. Ukuthi kade uhlezi phezu kwethu. Kodwa inkosi yethu ivukile. Ukuvuka kwayo umlayezo kuwena Sathane. Uma uvuka wena Sathane ushona phansi. Wabazalwane nikhona kodwa bazalwane. Lithi suka kuNkulunkulu uma ufunda uJesu njalo. Kodwa Nkosi uJesu wayengena eminyango nabanye abantu before efe. Ngoba inyama uma izongena eminyango uvaliwe yayishayiseke engakwazi ukungena before death. Noma ethanda ukungena kodwa inyama ngoba before evuke wayengakwazi ukungena. Kwenzakalani masevukile eGalile? Ama-shortcomings enyama ahluleke umvimbo masangena ngoba wena nyama yaba ukwazi ukungena makuvaliwe. Kodwa manje ngivukile ekuvukeni akade kuhlula inyama iyakwazi ukwenzeka uma yena evukile. Dona ngihlulayo ngilindele uphakame wena phakama okuphansi kushona phansi. Kodwa Nkosi uJesu nikhona bazalwane. Lithi soNkulunkulu kuMatthew chapter 2 uJesu wazalwa emhleni kaHerod. Amen. Give me my chair because I was on the back. Ulethe uhleze esihlalweni. Uma ehleze esihlalweni izulu alimenzi usehle. Andukufika uJesu. Izulu linjoshisa uJesu emhleni kaHerod ehlezi. Ngoba izulu liyazi okusemhlabeni kohlala ehlalweni uma kwasezulwini ungakafiki. Udadishe ekhaya uchapter 2 lithi iBhayibheli wathi uJesu ezalwe emhleni kaHerod. Uma uqeda ama-last verses ka-chapter 2 lithi wabe sefa uHerod. Akafaka uHerod kwi-chapter elandelayo. The same chapter inkosi engene ngayo. Akahlala amakhosi amabili. The first chapter angene ngayo waqala wafela emhlabeni. Inkosi kade isemhlabeni. Lithi iBhayibheli yabona ishona phansi. Hayi bazalwane nikhona kodwa. Mina nginendaba yiphi inkosi ephethe impilo yakho. Ngithi ngeke ishone phansi ingakafiki inkosi evela phezulu. Uma kuvuka vela phezulu yonke inyama ishona phansi.
Uvukile. Hayi haleluya. Uvukile. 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 Hayi bo uvukile. Bathi angikhulume. Ngoba uyangikhuluma kini ngikhuluma esizweni sase South Africa. Nesobuka le DVD. Mina ngazi abantu bana zonke iphiwo. Kodwa bephume bodaba emva kokushumayela. Bephume bokhipita emva kokushumayela. Isiphiwo sikwazi ukuthola isinyama. Kodwa yena mayivukile. Sebejalisha ama-keyboard. Uma bathole emontini abamba ngayo, uthola amaphohlelo ongawaqondastand. Kade bedumisa yebo phambili. Ngangafika kwenye inkonzo, uma sisiyawabuka uyabona amehlo abomvu la. Hayi ngoba ngalalwanga. Kodwa ngesikade idliwa. Bathi banikeza i-microphone. Usobona. Yingakho amasonto asibulala. Umuntu mayebheda qala kwathiwa mnikezeni isikhundla nabo bomphathi abantu abasha uzolunga. They thought qala uma usoba nesikhundla usoba right. But kunalokho uma sesikhundleni umuntu uba west because unikezwe i-authority yokulalelwa nomoya okunye. Kodwa ake kuphakame yena ungenasikhundla ungenasiphiwo uthi uhamba kwakho uzwe inyama ithobile uthi ugoba la usebenza khona usinyama nansi inyama ithoba. Hayibo yathoba angalakwazi ukufasta 40 days kodwa nakho ngibona izinto ade bamba inyama ziyathoba. Akudinge gift akudinge fasting makaphakame yena wena phakama inyama iyathoba. Before sasinga-understand ukuthi umuntu mayisindiswa yini emenze benamandla ophuma ey'ntweni. Sesiyabona ngesikhathi esinkosi uJesu ungena kimi uma mphakamisa ngene sesiya-understand inyama eyishonisa phakathi. Inyama ikhandwe ngenhlabathi. Inhlabathi ivela emhlabeni. Leli verse ngathi likhuluma ngenyama, likhuluma ngenyama kuphela. Uma inyama uthuli olusinbathile. This is the dust. Usho njalo uyu ama-Psalms. Ethi ngoba kakhohlwa usenze ngedust. Uma ethobisa isinyama le. Usuka azise yonke into esemhlabeni. Kuthi jobe phakame kimi. Akukho banamandla kimi ngotho. Uma ephakama malithi yonke inyama iyathoba. Inyama umhlabathi. Haleluya. Hlabathi othatha emhlabeni. Shuthi akhonto phansi komthunzi welanga. Uma yena ephakeke. Eyokungishayela u5. Angina-stress noma kufika amadimoni amasha edolobheni. Endaweni bogijima abanye bethuke. Mina ngazi into eyi-1 ayogijima mayifika kimi obonakala ethoba. Into enkinga yena mayiphakama yonke into esemhlabeni iyathoba. Anithi ngakho nabanye abakusondayo bafike bekusonde beyitshela ngeke bephinde bekhulumise beze bangathi bazokugiva uma befika begcina behleka bebengazini ukuzohleka wamntana mkhona into efike bathobisa kahle kahle bebethi bazokutshela iy'ndaba zakho.
Let's be close. Uthi ngelanga hamba nesixuku. Before nesixuku ngelanga kube nesimo sathi baxoshile ingane. Sesivumelana abantwana bezekile. Ningabanqabeli. Benalento uthi ayithandisa around. Ngelanga nosifazane nomoba. Uzomthinta emphethweni. Uzothi ubani ungithintile. Bathi bona sonke inkosi. Besikuthinta. Shothi before efe vuke. Bikhona into yokuthinta. Beningana lento yokuthinta. Kwi-nature yomzimba kaJesu beyithandisa kanje ngokuthinta. Yingakho ilanga omunye usifazane ethatha amafutha abizayo alabasta phansi. Emsula ngeinwele zakhe. Bayathetha abanye uthi myekeni. Lento ayenzayo izokwazeka kuzo zonke izizwe. Beyithanda lento abantu abaxoshwayo basondeze eduze. Lento yokuthintwa le. Hayi yona bayithanda. Sevukile. Uma sevukile. Shimala abantu bayinkinga namhlanje. Uma sevukile. Baqala bazi. Uma ithuthula makubekini. Bayezwa sengathi uyena. Sebenza ngengqondo ekade beyenza before ithuba. Bayasondela. Ithi wahle. Wathi manje ngithi. Enyameni yakhe efe bengabaxosha bamthintayo. Kodwa kunamandla masevukile. Okade jwayele ukuthini?